bathi sikhuluma kancane sihlabelela kakhulu. If you are a worshipper, that is a lifestyle. Uvuka uyiworshipper, ukuhamba kwakho kuyakudumisa, ukukhuluma kwakho kukumdumisa, yabo yonke into yenza. So that's what uBaba Nohashi was. uBaba Nohashi wayethi mayegula, make uqueue yabo doctor, aphumele ngaphandle ayothandazela umzimba wakhe. That's how deep he was. So